ngamentshise thuluza ngihambi nalo ngifike ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumavavu ke njengento ngabaningi unokugwatha ugwatha ikhulule uvuka amakanakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkesazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyono zigujana phupha mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngemphatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi ayike ngiqolise nje ngila edamini nje ubona lapha enzansi ukuthi ngisedamini lika makhandakhanda nansi i-constructions eyenziwa lapha ya enzansi construction ngikhona ngila edamini la makhandakhanda as you can see okusho ukuthini na okusho ukuthi ke ulive wami bekumele ngene kuwona ngo5 ngizokhatha ngoba inetwork la iyahlupha ngizokhatha ugesi uzohamba nje maduzane mangabe kwenzeka nginqamuka ningixolele kodwa ngizophinda futhi ngibuye ngo8 namhlanje ngizokhatha ngiphinde ngibuye ngifuna ukukhuluma ngale ndaba enkulu ethinta uKelly Khumalo nethinta abasolwa abaseboxini abatestifyayo naba okuyibona bona abatestifyayo no accuse okusho ukuthi abantu abangena abatestify bese kuba o-accuse ngifuna ukuyithinta ukukhumbule phela ukuthi ayikho into engiyikhulumayo kanti angiyazi noma yini engiyikhulumayo is because ngiyinkosi emhlabeni ngindodana emazulwini ngisuke nginesiqiniseko sokuthi kuzoba njalo ngizwileka abaningi bebekhuluma bethi ke bethi kunelekhuzana kune statement esifaka uKelly Khumalo ukuba naye uyingcenye yokwenza itulo lokuba kusocongewe usenzo meyiwa ayi this one is very interesting and ayikho ke into engiyithanda njengala seyifike khona ngiyayithanda la isihambe yahamba yayisifika khona ngoba sasho sathi vele into emnandi ngempilo ukuthi igazi lomuntu liyakhuluma kodwa alithi malikhuluma igazi lomuntu thina esiphilayo esinepower sikwazi ukuyi-aligna kahle into so that umuntu ofuna ukwazi nofuna information ezokhona ukunderstand mhlawumbe ke ngibhekele nje ngicaciselele yona uyabona uma ngabe mina ngizoya kaDlamini mase ngifela kaDlamini ngizongena nje kaDlamini kumele idlozi nabantu bakaDlamini bangivikele ngoba sengikuma premises abo into ezokwenzeka kumina uzosho ukuthi yenziwe abantu bakaDlamini kungenzeka ukuthi planile leyo kungenzeka ukuthi inkinga zabo kungenzeka ukuthi abantu bebengilandela ngifike kaDlamini kodwa into eyenzeka ngekaDlamini ngidayiswa abantu bakaDlamini into eyenzeka ukanzama kithi kusho ukuthi udayiswe idlozi wadayiswa nabantu bakanzama for the fact ukuthi usenzo meyiwa washonela kubo kaKelly uma sengenile emasangweni akaKelly Khumalo kwangidlozi la kaKelly Khumalo limvikele kwangimele ipower kaKelly Khumalo imvikele usenzo meyiwa lokho bafethu asingakubangi asingaagwiwishe because abantu bahlakaniphile ngaphandle awukwazi ukuvakashela kwami noma kithi mawusufela kithi ngoba la ufele khona usuke uzohlala khona until kwenziwe indlela eyiyo nehlelekile ezokwazi ukukususa usuya kini la uzala khona kuyenzeka abantu bethi bayakulanda ungalandeki for the fact ukuthi usenzo meyiwa wafela kubo kaKelly idlozi kaKelly Khumalo lamdayisa usenzo lokho it still stand. So that is why mina ngingabagcika abantu uma bemzonda uKelly Khumalo lapha ekhona ngoba usuke wafela kuKelly Khumalo ekuthiwa usenzo meyiwa wafela restaurants bese igceka restaurants ekuthiwa usenzo meyiwa wagingeka nemoto bese sokugceka ingozi ezenzeke emgwaqweni ekuthiwa wathwa igebengu emgwaqweni bese sogcima ngicela abantu bangagcekwa uma ngabe besola uKelly Khumalo and the crew kulento eyenzeka kusenzo meyiwa ngicela bangagcekwa nje abantu yabo because abantu abazona ingane bahlakaniphile King Bhaka yini into eyenzakala kanje bafethu uyabona mangabe uthi uzofuna emotive eyokuthi yini ebingenza uKelly Khumalo idlozi lakhe lidayise usenzo meyiwa ukuthi ashone udinga thina lapha mhlawumbe ngichazele kanje I want you to understand it very clear and very well okay kunengqinamba othi mawumuntu usebenza ngabantu onayo ingqinamba kaKelly Khumalo ayinikwa idlozi lakhe elikhulu ake ngilibize ngegama uyalazi yena ithi ingqinamba kaKelly akufanele uKelly Khumalo ashade
uma ngabe ephula umthetho wokushada, lo myeni azomshada impilo yakhe izoba sengcupheni because idlozi lakheli noma iphaba kakheli izomnqobela ingqinamba, akufanele ashade. Okwesibili, abantu bakasenzo meyiwa bakade belwa nabantu bakakheli khumalo. Abakasenzo meyiwa belwa bethi akuhlukwanwe. Uyabona izingane bengabe zithandana uthi azihlukwane. Ukuhlukana kuningi bafowethu, ukuhlukana. Uma ngabe ngizothi mina ingane yami angifuni ithandane nalo, uma ithandana naye bazohlukana as long as mina ngisaphila. Bohlukana ngiphila, bohlukana ngifile. Kuyenzeka umuntu ashone because ilonto ayinaso isibusiso sabazali. Okusho ukuthi usenzo meyiwa akavikelekile ngokwedlozi lakubo because alihambisani nalento. Akavikelekile futhi ngokwedlozi lakakheli khumalo because ukheli khumalo akumele ashade. Akukho nje lawo futhi khona kuthiwe ukheli khumalo uhlele emzini wakhe no husband bashadile, they are happily married. There is no such. There is no such. Ingqinamba yedlozi lakhe leli elimlwelayo bengabe bhekene nezingqinamba. So njengoba sinjeni isimo namanje ngisamile bafowethu mina angiyonto eshintshayo mina. Labafana ababoshiwe or accused up until to accuse number 5. Laba bafana izwa ngami abanalo icala. Kodwa khona into eyakhuwayo ifana nomuntu bengabe umthwebula agingqike nemoto umuntu zimthathi ilwane zihamba naye. Kunento eyakhiwayo ezongcwatshwa umndeni ibizwa ngesithunzi esuka izokopha iphuma igazi ngamadlebe ikhuluphale igqunqi bemnyama. Isithunzi leso esakhiwayo ukuze umndeni uyiduduze uthi simfihlile umuntu wakithi. Deep down thina boking bhaka esibona ngapha sibone ngale suke simbona ukuthi lo muntu uthathiwe akuyena lo. Abanye baze basho bathi akuyena lo. Lezi zinto sibuye zikugubezele ithi akangabonwa ngoba bakhona emndenini abahlakaniphile abazombona akuyena thiwe umufi ngeke azabona. Iyenzeka leyo nto nangapha ngakozomthetho. Kuyenzeka abafowethu uma ngabe isishubile indaba kwakhiwe imimoya ezothatha ifall. Kodwa kuthina mina I must stand with the public ngenxa yepower yami. Ipublic kumele ngihlale kumile nayo. Kumele ngisho public lento enibonayo enishoyo anikho wrong. Umuntu befele emzini umuntu labo bantu they are in charge. Angiphathi mazophinda kube nomsindo ngenkathi lephuza utshwala. Angiphathi ke leyo. So that is why ngithi mina into eyenzakalayo la kulento evuke enkantolo ukuthi kune statement esibhalwe accused number 2 or number 1 I don't know. But ngicathu number 1 usibani usibiya leya nto ithi is that laba bafana bathatha ifone. Njengoba beyithatha ifone kumele baz-implicate bona themselves because ifone abayi-implicate ngenhlanhla kule phone abavumile ukuyithatha ngezathu ezahlukene. Ezinye ziyaba ukushaywa, ezinye ziyaba ukuthenjiswa imali. Zibaningi izathu ezikwenza ukuthi uthathe ifone. Ngenkathi bethatha ifone ngokuhlakanipha kwa accused number 1 usibiya if I'm not mistaken. If I'm mistaken, sorry for that. Ungazibuthi uyibhoza ngokungicorrect ukuthi u-accused number 1. For accused number 1 wa implicator ukheli khumalo kwi-statement. And kubonakala sesenziwe istatement ukuthi nokheli khumalo implicatekile. Ingakho sekumele senziweni sikhishwe leso. Ngenhlanhla ngoba vele o-accused manje bayaphika. Ngenkathi sikhishwe statement imile into ethi kune statement esakhishwa. Uma ngabe abameli ngoba uyabona abafethu lababameli ngiyabathanda lababameli mina bonke futhi. Uma ngabe abameli sebethola ukuthi isiphi statement esikhishiwe kanjani kuyatholakala thene kunesinye statement ebes-implicator usibani bani. Imnandi lana ke lento ipower kakheli khumalo nabantu abasupporta ukheli khumalo sekumele benzeni manje. Sekumele bafakazele abasolwa ukuthi leya confession abayenzile akuyona. Ngoba uma kuthiwa leya confession bebeyenza iyona kumele aboshwe ukheli khumalo. Uma ngabe ukuthi i-confession abayenza akuyona kumele baphuma abasolwa. So njengamanje automatically
abalandeli bakheli Khumalo nephaba kakheli izosupport abasolwa ukuthi yonke lento ekuthiwa bayiconfessa angabi yona. Uma kuukuthi into abayiconfessile iyona ebafake ekhindini, akalandwe lokheli Khumalo afakwe ekhindini. Uma kuukuthi into abayiconfessile akuyona, futhi abaphume nayo. Izokwenza njena ke iphaba kakheli Khumalo izolwa ukuthi le confession akuthiwa kuyona. Kuzokwenzakalani? Yilapho ke bezoluwina khona icala laba, because there is no people who will keep on pressing anymore. Who will keep on pressing? Ngoba yini? Use implicated. Ngisho umuntu engabe uyadefendwa use implicated. Even ama seniors wherever they are. Nabo manje since kuphumele into ephumile, sebeqala manje nabo bafuna ukusebenzisana no accuse ukuthi abayiphika impela lento. Even ngisho ungathola i-comment from umuntu osesayidini lokheli Khumalo, uzosho athi vele labafana bayayiphika nje lento, let us not believe this thing. You understand? Okusho ukuthi icala sekumele kwenzekeni, sekumele batholakale bengenalo icala ukuprotecta lesiphithiphithi esenzekile. Sekunesiphithiphithi manje, because izwe liyabuka manje ukuthi nange implicated ubehlalelene engaboshwa, ngoba ngenkathi laba beyi-implicate bona bethi bayalazi icala beboshwa belandwa, kwakumele alandwe nokheli Khumalo aye koboshwa, yabona, until akhishwe abameli bakhe. Ngokuthi angaboshwa kushuthi khona ipower ebimvikela. Leyo power ebimvikela sithi seyiphume kanje manje seyizoshintsha ivikele nalabafana ukuthi abaphuma abafana. Mangabe bephuma abafana uyaseveka ukheli Khumalo. Mangabe beboshwa abafana isebenza le confession ekhulunywa ngayo, beboshwa abafana funa boshwe nokheli Khumalo. Funa boshwe nokheli Khumalo. Imina ngithi ke ipower kakheli Khumalo ngeke imvumele ukuthi aboshwe. Ngiyayazi ngithi mina. Angithi ngiyayazi bafethu mina. Imboshwe. Njengoba ngeke imvume ukuthi aboshwe ke kulungileke uma abafana. Ingakho kuyivanga eli la ngasho